Ngikubingelele ngikwamukele kwesinye isiqephu esimnandi soKhozi FM TV. Gama lami uNeliswa Cele. Uyezwa ke amaphimbo aphakeme, imoya iphakeme kumnandi silana iMother of All Maskandi Festival. Kade ke sasingemema sisho ukuthi yeza sesikhona namhlanje. So babona ke bonke abaculi bamaskandi. Sengijahe kakhulu ukubona ukuthi ubani lo wine iQuantum. So kuthatha sikubeke asambe siyobona ezinye ingane uzenzani. Ukhozi umaphiko ogula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyiyo egcwele isibini nemafini icula ingoma emnandi yayahlukanisa unyaka omusha omdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeze sezidololozela sathi siyayazi le nyoni yayiculele okhokho bethu abanye abathule isibongo soKhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu uKhozi FM luhamba phambili. Eduze kwami kume omunye wabaculi abaperforme namhlanje Khuzani Indlamleze. Bhuti uyaphila? Ngiyaphila kunjani Ntombi? Ngiyaphila yabo usujuluke uperforma beyinjani iperformance abantu bakuthokozelile ukukubona namhlanje? Hayi bajabula kakhulu abantu bavele badela imvula abantu ngoba into abantu abayithanda kakhulu ukuthina umsebenzi esibenzela wona. So uma ngabe siwenza kuyimisela kuyohlezi kunje lento esiyibona la namhlanje. Ngiyathokoza kakhulu ngiyathobeka abantu abaqhubeke bese seke nje bese seka nje. Umcimbi kanjena uyaqala ngqa iMother of All Maskandi. Ubumqoka bayo udlala ndima muphi kumaskandi? Ubumqoka ngasho ukuthi kudlala indima enkulu kumaskandi ngoba ukwanda kwemicimbi ngomaskandi ukusuka kwekati eziko ikakhulukazi kuthina sonke yeza abaculo ngoba asinabo thina ama-fame la sisebenza khona. Kodwa uma ngabe kuqhamuka imicimbi kanje lokho kuzofaka imali emaphakatheni ethu akugcini ke lapho khona nemhlomulo elinganisela kweQuantum kuzophuma una kwamaskandi kubaleka indlala ingaphindi bekhona into endlela iqhubeke ephambili. Sibonge kakhulu bhuti. Thank you very much. Duze kwami kume omunye futhi wabaculi abaperforme namhlanje uJumba siperforma lina wagcumisa abantu bhuti wami uzizwa unjani uperformile icrowd yawuthokozela kakhulu umculo wakho? Angijabule ngibonge kakhulu ngethuba sisami. Ngijabulile kakhulu ukuthi icrowd isireceive ngalendlela bese sibonge kakhulu abantu abaphumile ngobuningi babo iweather ingavumi. Siyabonga kakhulu uthanda abalivezela lo mcimbi weMother of All Maskandi oqophe umlando asikhuluma iqiniso ngoba izinto azenazo zinhle iline-up yakhe yinhle indlela enza ngayo ayifani neminye imicimbi siyambonga kakhulu uNkulunkulu siyambonga nje ukuthi avusa abantu abanjengana laba njengoba sila namhlanje ngijabulisa kakhulu indlela basireceive ngayo ama fans wethu akhombisa injabulo kakhulu ukuthi sikhona namhlanje. Ngeke ngikubone umuntu oweseka kakhulu umculo wamaskandi imicimbi enjengalena ibaleke ngani nje sizweni sethu saseNingizimu Afrika? Ebalekile kakhulu ngoba iyona esenza singakhohlwa ukuba singobani. Uma sicula umaskandi sike sicule ihubo lethu isiqe sethu thina ama-Afrika so kumnandi ukuzoyibona uzoyiveza ukuthi ubani osuka kuphi ngoba kukhona amabhaca khona abase South Coast khona abase North Coast so sila sikwazi ukuhlangana khona umaskandi ukwazi ukusihlanganisa sibe into yenye kwazise feel ukuthi KwaZulu Natal siyathandana singamaZulu kuye kuthiwe hlangana Zulu so imicimbi kanjeni iyakwazi ukuhlanganisa uZulu. Ngibonge kakhulu bhuti wami usuka bebuhle. Ngiyabonga wazi wamuhle ngabe nginephutha mathwa akuncomanga indlovukazi yakithi enhle eyiphethe kahle isibonile sihle ngicabanga ukuthi age okuyona uba inspire kakhulu abantu abasha indlela ohamba ngayo phambi kwabo ukuziphatha kahle kwakho sana sami bayafunda kuwena nathi siyajabula njengabo udade wethu ukuthi uyisibonile esihle sithi masikhomba kubantu abayiphethe kahle sikukhombe eduze. Ngibonge kakhulu ngiyabonga sure siyabonga. Omunye wabasakazi boKhozi FM uZimdola bambe iqhaza elikhulu ukuthi lo mcimbi ube impumelelo. Siswami unjani? Ngiyaphila kunjani? Ngikhona uzizwa unjani? Imvula iyana kodwa abathandi bomculo bamaskandi bathe come rain come shine sila.
khona umuntu mfethu oke wangitshela amanye amazwi ngekathi ngikhuluma ngemvula ngibabazi because bengiyibona ukuthi u100%. Wangitshela amazwi ukuthi uNkulunkulu ngeke akwakhise into ebese phinde yayibhidliza. So ubusuku bonke bayizolo bengiphezulu kwalawo mazwi ukuthi noma imvula ingana kangakanani kodwa uNkulunkulu uzoba ngakimi, uShembe uzoba ngakimi. Ngempela mangibona kunje kuyakhomba ukuthi muhlu Jehova kimi. Abantu kukhulu kuningi sebekubonile. This is eyokuqala ngqa, first of its kind. Ubumqoka bama event abanjena esizweni sethu singabantu baseNingizimu Afrika. Kuqala nje thina njenge mother of all isifiso sethu esikhulu kakhulu ukuthuthukisa abaculi kakhulukazi bamaskandi. Isifiso sethu ukuthi noma bekuthiwa uyashona ngelinye ilanga kube khona into ayikhombayo ukuthi kungabe ukuthi waqashwa nje mhlawumbe wakhokhela 20,000 wawudla kwaphela kanjalo, kodwa kube khona into ayikhombayo ukuthi nansi into engayithola ngomsebenzi wami, nansi into engayithola ngokuba umaskandi, yaziwe nayizizukulwane ibe semlandweni. Yingakho thina njenge mother of all sithe umculo owinile ikhwantama kulonyaka akangeni ngonyaka ozayo ukuze sidedele omunye ukuze kuthi qambe kuphela u10 years kusuka manje masithi nje 10th annual kube sekunabaculi abali10 abakwazile ukuthi bashintshe impilo zabo. Leyo nto ingalokho nje ukuthi sizoshintsha, asothi umculo akangena jabule kuphela, sizoshintsha ikwabo because ngumuntu olithanda kakhulu ikwethu. Manje mangicabanga ikwethu njalo ngihlale ngicabanga ikwenu, ngicabanga ikwabo lomunye umuzi ukuthi kazi linjani. So malishintshe lami ngiyafisa ukuthi nelakubo lishintshe. Mhlawumbe nje ukuchazela umbukeli owini iquantum uyiwine kanjani, ngiyazi kuyavotwa kuhamba kanjani. So bekuvotwa umuntu evotela umculi afisayo ukuthi abe khona kulomcimbi. Okungokuqala ngqa ukuthi abalandeli bakaMaskandi nabathandi bakaMaskandi kube yibona abayiqokelayo ukuthi ubani abamfunayo emcimbini. Sasesithi ke kodwa ozovotelwa kakhulu nozothandwa kakhulu uyena ke lo sesokwenza isiqiniseko sokuthi siyalishintsha ikwabo, uyena ke lo ozothola iquantum njengoba sila namhlanje top 3 yethu khona uGatsheni, khona amawele kaMamchawe, insizwa se-Eastern Cape, khona zasemzimkhulu uSolwazi. Phakathi kwalaba abathathu ngoba ibona abaphezulu kakhulu ngamavoti, phakathi kwalaba abathathu khona oyedwa phakathi kwabo okuzothi kusa namhlanje kube kukhanya kwabo. Yebo, kithi nje alikhanyi kwenu ngoNkulunkulu noma bekuthiwa naloyo akini kwenzakalani. Sesifikile isikhathi manje sokuthi abaculi bakaMaskandi kube khona izinto abazoyikhomba ukuthi bayayiqhenya ngazo, ukuthi bayizuza ngalomculo futhi eyibangenisela imali. Ngikubongele nje nginihalalisele ngomcimbi omuhle kakhulu, nginifisela inhlanhla ngempela lama quantum awu10 in 10 years siwabuke ngenjabulo. Mfethu ngiyabonga, ngiyathanda ukubonga kakhulu Ukhozi FM, ama partners ayethu. Lungenzele ama-other ukuze kuthiwa bakwenza ama-other. Bekukhona abantu abahlali bemcimbi ebaloku bengisendela bethi hayi Ukhozi loze lolenza iqiniso kuwe because lungenzele ama-other ukwenza isiqiniseko sokuthi bonke labantu bayafika lo mcimbi lo uba impumelelo. Bakwenzile konke besivumelene ngakho, baze benza ngokungaphezulu. Ngiyalibonga kakhulu Ukhozi FM, ngibonge uVIP Mobile ukwenza isiqiniseko sokuthi amavoti abathandi bomculo ayakwazi ukufinyelela ngendlela ngayo yonke indawo. Ngibonga kakhulu Road Safety Department of Transport nabo bakwazile ukusilekelela. Ngabe ngenza iphutha mangingabongi futhi umnyango wezamaciko namasiko oholwa ubaba umhlonishwa uMahlaba, benza isiqiniseko sokuthi hey yonke into futhi ihamba kahle kakhulukazi ohlangothini lama artist. Ngiphinde ngibonga baka Odi. U-Odi uthe nje yena ngoba kunemvula cela ukukuthathela nje mina onke ama VIP yakho nama VVIP wakho asuke kwi-parking ngiwateteme okuyise ngize ngiyowabeka kwi-VVIP. Ngibonga kakhulu Ilanga iphephandaba lesizwe, benza isiqiniseko sokuthi bayawukhava lo mcimbi kusukela ekuqaleni kuze kube sekugcineni. Ngiyabonga. Kubonga thina siswami ubusuku bube kuhle. Thank you. Eduze kwami kume umsakazo odumile. Ongadumile mfethu. Akadumile kanjani? Ngikubonile phela stage. Uright butwa. Ngiyaphila sesikunjani wena mfethu? Ngikhona. Ngikubonile ubu MC.
mother of all emcimbini okanjena uzizwa unjani siyazi uyaqala ngqa kulonyaka ukuba khona umcimbi ololu hlobo. Mfowethu ngizizwa ngijabule kakhulu. Ikakhulukazi umcimbi mawuzothi uqala bese uqala ngabantu abasebancane. Okusho ukuthi ukukhula okuzayo kuthina esisakhulayo noma ngabe kuthiwa yinini kuphi kanjani. Lo mcimbi ngicabanga ukuthi namhlanje ngifike ngafaka isiphikili sokugcina. Mabenza iphutha wena koza abangangiqasha hayi babagacela ngoba ngicabanga kuyi-VIP uyabona kade ngibangwa left and right lokhu ngingenile so kuyintokozo kakhulu kimi. Ngithokoze nje kakhulu ngiyabonga kakhulu bahleli balomcimbi. Sengathi uNkulunkulu engabandisela ama-sponsor bengakangeni. Ngicela mawangene bafowethu bayabuyisela emphakathini. Njengoba ngiladadewethu angisili kuzovolontiya ngizosebenza. Ngiqashiwe ngokusemthethweni invoice yami ihambile. Ngizokhokhelwa. Sababela uthi balini uthini bathandi bamaskandi namhlanje. Into engifisa ukuyisho kubathandi bomculo kaMaskandi ukuthi abaqhubeke bese support bese seke. Ngila ngikhona kungenxa kaMaskandi. Imicimbi engivele ngayo kubantu imicimbi be based on Maskandi. Okuyinto enhle kakhulu ke leyo ngiyafisa ukuthi beqhubeke uma ngabe kune competition. Abantu abavote bevote ngento ekuthiwa bavote ngamakuthiwa bavote nge-airtime. Abavote nge-airtime bengavoti ngemlomo uyabona. Ngoba imlomo awuwinisi. Namhlanje sisolile iquantum mina ke angazi ukuthi izohamba nobani. Angifuni ukugeza ukuthi nobani kodwa ukube mhlawumbe abathanda uMaskandi abavotanga. Lo mcimbi uke uzuze ufike lapha because ngicabanga ukuthi ukuvota kwenza ukuthi beqhubeke umcimbi ube nesasasa uqhubeke ube nesupport so bathandi bomculo kaMaskandi abaqhubeke bewusupport umcimbi ngaso sonke isikhathi makufika into ezinhle ekakhulukazi ayifana lo mcimbi lo hayi lo bafowethu ngathi ugoqa nama ngazi nothini into eyenzeka namhlanje. Yes Aziyakhala liyana lini sikhona lana bhuti wami sibonge kakhulu. Ngiyabonga kakhulu sisi wami sengathi nani uNkulunkulu enganibusisa nikhulise kukho ke nikufisa uNkulunkulu ahlele nani ngaso sonke isikhathi ngiyabonga ithuba. Ngiyabonga sina sami. Siyabonga. Gimelana nabanye OMC about 2 ngaphi indaba angazi ku-MC we kanjani ngaphi breakfast show kodwa ke into yenzeka sanibonani. Yebo Nelisa unjani? Ngiyaphila ngiyabona niwahlanganisile lama outfits somnyama nitsheleni. Asixoxanga kodwa kuye kwaqondana ukuthi into esizigqokile ziyahambisana kwaukuthi vele sipherwe ndawonye so kwakuhle kakhulu. Umrosary Buthelezi usomnyama wakaKhumalo okungabantu abame eduze kwami bengingazi ukuthi ngicula kangaka Mroza iphimbo liphuma Uyazi into engiyicabangayo kade ngithule ngithi akuvela kuqhamuka manje iCD siqhamuka nengoma ethile ezovutha nje noma siqhamuka neEP sibone ukuthi sihlanganisa sithini nosomnyama ngoba khona ikhona likhona la elifihlekile ukube niki kule top 30 ngabe niki number ba. Phela kubuzwa ukuthi ngabe sikulapha abahambe nequantum ayibuzwa lona nanokuthi enye into ebalekile mawusebenza umsebenzi njengalo ukuthi uready audience ukuthi kanjani bese uyigcine iawake mawubuka ukuthi sekuhamba isikhathi umcimbi on so kufanele sibagcine beawake abantu ingakho uboneke sicula amaculo esiwaculayo and kwabonakala ukuthi kunanekhono cabanga ngoba siveze nelinye ikhono belingaziwe. Hayi inkulu indaba ubumqoka bomcimbi ofana nalona esizweni sabantu baseNingizimu Afrika kuyaqala ngqa ukuthi kuthiwa uyavotela umuntu ozoperform. Ngicabanga ukuthi umculo wethu ukhula ngendlela eyisimangaliso manje siyabona ukuthi awusagcini ukuthi sizojabula sigide kodwa uma sesigidile yini esisala nayo engicabanga ukuthi kulozo lwina khona umqondo webusiness ozoqhamuka kuyena nokuphakamisa abanye abaculi abasuke besabancane ukuthi hayibo ungaba noma yini ngekhono lakho ngicabanga ukuthi ke kuyinto enhle kakhulu lokho esikubonayo nalokuthi nje eAfrica siyawudinga umculo sidlule imene inzima kakhulu ikakhulukazi ke futhi eSouth Africa isifundazwe kakhulukazi saKwaZulu Natal esishawe iCovid sashawa ikhukhula kwaba nembhikisho bekhona kodwa noma kunjalo ibhele esesadlula kuzona sidlula kuzona ngomculo akukho kunye siye sakusebenzisa siye sacula ngakho ke ingakho kuyekuthiwa ukuhlabelela kuyamthokozisa odabukileyo kodwa manje kuyasijabulisa buka siya celebrate sithi ngeminyaka engamashumi amathathu sibungaza intando yeningi nathi siyibhinqa nation siphakathi lapho sizobungaza sixoxa indaba yethu ngomculo siphuma kuphi sikuphi sibhekephi. Umbiko wakho bhuti wami kubathandi nje bamaskandi.
ngicabanga ukuthi kubalekile ukuthi siseke imicimbi enjengale ikakhulukazi ngoba uyabona ukuthi uMaskandi usuku kwelenye izinga phinde sibonge nabahleli bomcimbi ukuthi bathi uma behlela umcimbi kanje baphinde bacabangele abaculi ngokunjalo nabantu abathanda uMaskandi. Ngicabanga ukuthi into ebalekile ukuthi sihloniphe siphinde siweseke ngayo yonke indlela. Okugcina ngiphinde ngibonga kakhulu kubahleli bomcimbi ukuthi bayawacabangela ama-artist nangohlela abaqhamuke ngalo ukuqashwa kwabantu kuze kube sifika la namhlanje bashayela ihlombe elikhulu. Ayike akhanjwe ngiyolala nemsebenzini nina ngiyanazi phela ukuthi nisebenzaphi. Sibonge kakhulu. Kakhulu. Thank you. Nje uKhozi FM ulihamba phambili. Injalo nje siyabonga. Eduze kwami kume i-finalist ya Miss South Africa uVanessa wangobese. Sisi wami kunjani? Ngiyaphila njani sisi? Ngikhona. Ubekwa yini emcimbini ofana nalo? Ngibeka ukuthi ngumZulu, I'm South African and I'm in a Miss South Africa pageant, so it only makes sense ukuthi ngibe la nami ngizobungaza ngabantu basekhaya. Ubumqoka bemcimbi efana nalena kuthina maZulu nabantu nje baseNingizimu Afrika. Yo, emqoka kakhulu ngoba ihlanganisa wonke umuntu. Phambilini angithi uMaskandi bengayona into enkulu noma ethathwa njengento eserious, so manje umcimbi onje uyabonisa ukuthi nawo uyalidlala izinga emphakathini nokuhlanganisa abantu as well njengayonke eminye ama-genre. Siboya kakhulu siswami ngiyabona uqokile futhi umuhle ngoba usidesignele kuhambe kanjani? Ingubo yami ngiyithathe ku-Endoni Fashion House. Yes, ngiyabonga. They did the excellent work. Amazing. Bawenze waba muhle kakhulu siswami siyabonga ube nobusuku. Ngiyabonga kakhulu. Hayibo phela nami ngicela ukuthi abantu bangivotele. Yeah, ba-SMS igama lami uVanessa VANNESA ngobese to 47587. Yep. Siyabonga siswami ngifisela inhlanhla. Ngiyabonga kakhulu. Omunye wabaculi lo uphuma stage nje nimbona kade khona naye ku top 30 ngaphekwa 8000 votes. Bhuti wami uyaphila? Ngiyaphila kunjani emsakazi? Ngikhona uzizwa unjani noma ungaphuma ngo number 1 kodwa uhambe ibanga elide kakhulu abanye abangalificanga. Okukhulu ngakho konke ukukhula komcimbi omusha njengalo kimi kwenza ngijabule ngaphezulu kokuthi ngabe kuyine mina. Ukuthi umcimbi omusha njengalona uyakhula uqala nje kodwa ube nabalandeli abangaka lokho kusho olukhulu ke kithi ngoba kusho ukuthi sisazosebenza. Injalo nje ngiyengibone imicimbi yamaskandi isiyakhula khona uMaskandi Festival ngezinye izinto kudala oMaskandi mhlambe wawubathola beperforma ko Heritage Day nezinto eziqonene nezulu kuthini nina ukuba nemicimbi ekhulayo eqonene nje ngqo noMaskandi. Kusho olukhulu lokho esisi ngoba kusho ukuthi isintu sethu asikeze ukufa makuka nje. Usho elwe namawuthi babe performa kuma Heritage. Kwakumiwe renke naseyitora becula baphambi kwethu kwelabo thina sibe nenhlanhla silithola ngithuba lokuye renke asimanga eyitoro siqhamuke nje sesikule micimbi emkhulu kangaka kukhulu kakhulu kusho ukuthi uMaskandi wethu uyakhula noma isiZulu noma umculo wesintu uyakhula. Next year ubona ukuthi uzongenela umncintiswane lo? Hayi mina nginesiqiniseko sokuthi ngiyobe ngikhona. Ngifisela inhlanhla bhuti wami siyabonga kakhulu yes. Ngiyabonga nami kakhulu ithube abangiphe lona sengathi nangonyaka olandelayo ungana balandeli abangaphekwa lokho ngiyabonga. Sibonge kakhulu bhuti. Eduze kwami imfeze emnyama phezulu kwa 9000 votes. Bhuti wami uyaphila? Ngiyaphila sesikunjani? Ngiyaphila awuhlale nje iQuantum sesilibona la kube la. Yazi ngiyasifisa lelo thuba kodwa insizwa mangabe ishayile iyobe ishayile. Leyo shaya kodwa ke siyathembisa ukuthi ngoba kukuhla njena nje nangonyaka ozayo singaphinde siphinde ngimshaye lo ngishayile. Kodwa lona nami ngiyalibengilifuni iQuantum. Next year sobenza njalo ke. Manje. Yeah, next year asethembe kodwa phela saza ngathi amavoti akaphumi manje. Kodwa nje ngiyathemba ukuthi elami yazi ngibona isondo lakhona le right kanjani. Ngiyayithanda leyo bhuti wami ngixoxele ubumqoka bemicimbi efana njengalena ngiyabona imicimbi yamaskandi yakhula eNingizimu Afrika nje nakuthina abantu bala. Yabona ngikubonga kakhulu uKhozi FM yabo. Phinde ngibonge nobhuti uEric Ngobe nabo bonke abanye abahlanganisile ukuthi lento ibe impumelelo noma abanye ngabazanga kodwa nje lokho abakwenzile bekwenzela uMaskandi
kuqhamuke intwana ezincane ezisakhula phakathi kwethu zibe namavoti angaphezulu kwethu lokhu ngithi akungame yabo lokuqhubekile ngoba egcineni kwakhona landisa igama lomaskandi ngifisa nje ngazuthi ngalokho ikhalile nami ngizolokhu ngithe nje mina abalandeli bami bevote ngiyababonga kakhulu abalandeli bami ukuthi bavote mhlawumbe bengalitholeli ithubile kanje ukuthi ngibabonge kodwa ngithi nje amabunjwa namabunjwakazi kimi ni kanje. Sibonge kakhulu bhuti wami ubusuku abekuhle. Ngiyabonga kakhulu. Phasini Lamula omunye wabantu abathole ngaphezulu kuka 9,000 votes. Mhlawumbe nje next year uzohamba nalo leli quantum. Sikubona ungena nalo usuhamba. Ubona kanjani? Ayi amathuba asho njalo sisi. Asho njalo amathuba ngeke angisaba nokulibuka ngoba ngiyabona ukuthi amahlabathi ngathi ke adlisa ingwexe. Bhuti uzizwa unjani abaculi bamaskandi imicimbi enjengalena iyakhula eNingizimu Afrika kuthini kunina njengabaculi namaciko? Sisi ngathi ngiqosha ithuba elinqayizivele vele kakhulu nginsizwe esakhulayo noma ke ngithi sakhasa endimeni yomculo emculweni ngene ngensizwa engasekho yakwamajole insizwa ukhwele ebhasini iyona yangifaka emculweni bekufana ke igama likakhwele ebhasini nokhwele ebhasini so ingakho ngimhloniphile ngithe mase ngingena endimeni ngoba ungishiye zami ukungifaka khona ngoba bengibhala ingoma nakwa project yakhe nguphakamani Lamula so kuma project yakhe ngisebenza naye kakhulu until wazwashona ubhuti so ngisebenza nobhuti somnandi njengamanje okungiyena ongikhulisa endimeni yozomculo sisi so ithuba elinjengaleli kuthina amaciko asakhasayo lihle kakhulu ila olitshengisa khona kubantu ukuthi ngingabe umthento ohlaba usamila yini noma cha yes bhuti wami moya yakhulu kufisela inhlanhla next year nje ngifuna ukubona ligitshelo wena le quantum. Noma kanjani amathuba asho lokho bakhombisile abantu ukuthi bayakholela emsebenzini wami nami lokho kungivuselele ngasizwa nginamandla kakhulu amathuba wona asho njalo sisi angiyathemba ukuthi nezifiso zakho zizoba nomthelelo omuhle ulimi ngoba liyadala kunjalo bhuti wami siyabonga kakhulu ubusuku abube buhle. Sathokoza kakhulu ku-Mother of All beqhubeke nje bengapheli imandla la bathathe khona kwande siyakhula siyamaciko ngalolu hlobo le-festival. Duze kwami kume ubahuphe besondele lapha ku 10,000 votes bese kusele kancane uyaphila baba imini ubahuphe ngukho mnumzane basubona bayifaka mazaba nayisadle kwakhona sanibonani nini ngishoda kumuntu ozokikiza khona la kuyi-mic butwabi uzizwa unjani abalandeli bakho bakuthembile cishe wafica amavoti angu 10,000 angibonge nje kakhulu kubafowethu nodadewethu abathe bangivotela bafowethu ngibonga kakhulu bafowethu nikhombisile ukuthi ngibalekile mina ngiphuzile ukungena emncintiswanweni kodwa ngakwazi ukuhamba ngazi ngayofika la ngingacabanga ukuthi ngingafika khona yebo ngiyabona ukuthi hayi ngathi inkabi yami le ngiseduze kwayo singigejile kodwa ngibonga amandla eninawo niyakhombisa ukuthi ngibalekile ngiyazi ukuthi nabahleli bomcimbi sebeyazi ukuthi ubahuphe insizwa ethi mayifika kuzwele and nozolithatha ngoba angazi ukuthi ubani kodwa ngiyambongela kakhulu ngiyazi ukuthi uma eselithathile ngizokwenza indlela ukuthi ngize ngifike kuyena ngimqhawule ngimbongele ngoba umdlalo omuhle lo okwenza uzibona ukuthi ngempela umama kuphi nendawo yakho. Ngiyayithanda lena umbiko wakho nje kubathandi bamaskandi. Bafethu kuona wonke umuntu othanda umaskandi usestyleni manje. Mina ngiyakudabukela wena osathi umaskandi buka nje ngisho umuntu engixoxa naye la ukuthi ngokomthetho akumfanele ukuba umaskandi kodwa uyabona nje ukuthi ukumaskandi lento umaskandi ikhona woza nawe la kumnandi so kuyadlula lapho kuwena azisho Ay seshila azisho Ukubonga kakhulu ama sponsors wethu Sikhonda somsakazo Khosi FM Phephandaba lesizwe Ilanga
VIP Mobile. Sibonge kakhulu nabakwa Odi Durban abathe bazosithuthela uVIP wethu no VVIP wethu bazobeka la stadium. Bese sibonga kakhulu kuba bonke abavoti. Abavotile benza isiqiniseko sokuthi iQuantum liyaphi. Benza isiqiniseko sokuthi iQuantum liyaphi. Mother of all Maskandi Festival. Asifisa ukuthi iQuantum simnike uDr. Jenny siphinde simphuthe. Silethana sisikhiye. Liyolala phongolo namhlanje. Cela uGatsheni azomukela. Okay, iQuantum siyaya kulo nanti ngapha. Masuka lana. But simule simnike ikhiye phambi kwenu. Bese naye athola ithuba lokuyibongela. Ayeye Gatsheni ayeye. Ayeye uKhosi FM ayeye. Ayeye Ilaga ayeye. Ayeye VIP Mobile ayeye. Ayeye Sports Cards and Ultra ayeye. Okay. Boya benyathi obusamba busomloka. Bonga azingelwayo. Asisho sonke sithi Gatsheni. Bongo. Boya benyathi. Obusonga busombuluka. You deserve it. Ayike bekusuku olukhulu mother of all Maskandi festivals. Sisibonele yeyahamba iQuantum sambona uGatsheni ekhwela lapha kuyiQuantum yakhe. Halala siyambongela kakhulu. Sibonga kakhulu nawe mbukeli woKhosi FM TV usuhlale nathi kuze kube isikhathi samanje. Bekumnandi kakhulu sibona iTop 30, sibona abaculi abahlukahlukene, sibone nabangekho nje kuyiTop 30. Sikuthathe sakubeka, asithemba ukuthi ngelinye ilanga futhi basiphumile uzophuma nathi. Ngithanda kakhulu emakhaya. Gama lami nguNeliswa Ngwakacele.